Indaba zehora lokuqala sigwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze emini nje. Those who actively work against the organization should find themselves outside of the African National Congress. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa useyivule ngokusemthethweni ingqungquthela yaleli qembu yokubheka ibanga eselihanjwe leli qembu kusukela engqungqutheleni yokukhetha ubuholi edlule. Umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fani Masemula uhambele eSaltsville ePitoli lapho kudutshulwe kwabulawa abantu abayi-10 okubalwa kubo nengane neminyaka emithathu ngomgqibelo. 7 people were killed on the N12 road between Emalahleni and Ogies near Pola. Kushona abantu abayisikhombisa ngesikhathi kushayisana imoto encane kanye nemoto ethwala impahla emgwaqweni u-N12 phakathi kwase-Ogies naseMalahleni esifundazweni iMpumalanga. Mbukelisi kubingelelo sikamukele indabeni zehora lokuqala emini emzethulelo noxolo mamtshali wakwamwali. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usevule ngokusemthethweni isithangami sengqungquthela yeqembu ebhekisisa ngebanga eselihanjwe kusukela engqungqutheleni yedlule. Lo mhlangano owethanyelwe zithunywa zamalungu e-ANC uzohlala izinsuku ezine njengoba uqhubeke ehhotela iBedford eBoksburg. Ake sicoshe bukhoma ke mbukela inkulumo kaMengameli waleli qembu. Report that he will present shortly. There is still important work to be done, and the movement must continue to attend to both organizational and ideological renewal. And unless the ANC succeeds in renewing itself, we will perish. We must build better and activist branches. We must revive sectorial work. We must strengthen the alliance. We must reassert ANC values and principles and strengthen organizational integrity. The ANC appointed the first Renewal Commission during 2017 and 2022 term, with a main brief to develop an ANC Vision 2032. The discussion document on the vision was completed and presented to the NEC and the National Conference in 2022. Vision 2032 will be made available to NGC delegates to consider as part of their commission deliberations. The second Renewal Commission highlights the need to continue strengthening the key elements as parts of renewal. And these include organizational design, cadre development, integrity, and revolutionary morality. Sisekuyo lengqungquthela ye-ANC eqhubekayo eBoksburg manje ke mbukeli ake sixhumane nomhleli weindaba zombusazwe khona lapha e-SABC uMzwandile Mbeje. Shandu asikubingelela sikamukele indabeni zasemini siqeda nje kuyicaphuna kancane lenkulumo kaMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa. Ngicela nje ukuthi usitshele ukuthi yini enye esingayilindela kule ngqungquthela. Sibonga kakhulu noxolo sibingelele nababukeli njoba ke uzwile nje la umanqampu kancane kumongameli lo mhlangano ke owaziwa ngokuthi iNational General Council kusho ukuthi owumkhandlu owenzeka emva kokuthi ke iqembu libe nenkomfa bese kuthi ke phakathi nesikhathi nehlandla lelo ababekelwe lona ihlandla leminyaka emihlanu babeke bebe nenkomfa inkomfa ezobuyekeza umsebenzi osuwenziwe lobuholi njengamanje obukhona bakhethwa ngo2022 buzophela ngo2027 into ke eyenzekayo ukuthi umongameli usukela ku2022 ukuthi kwenzekani yini iqembu eseliyenzile ezinye ke zezinto ayibalulile esaziyo ukuthi zenzekile udaba lokuthi ke kube nokhetho ngonyaka odlule lapho ngempela iqembu le-ANC elingenzanga kahle kakhona kakhulu umongameli ke uyakubika ke lokhu ke kuzothi ke mangabe sekubikile eseyithulele yonke inkulumo yakhe bese ke izithunywa ezilapha ke zihlala phansi ziyidingida mhlambe olunye futhi udaba ke umongameli akhulume ngalo udaba lwe-GNU kusho ukuthi ke uhulumeni okubambisana ngoba phela lo hulumeni besingenaye kodwa ngenxa yokuthi ke impumelelo kungabi likho iqembu elizoba namavoti edlula amanye kakhulu ukuthi
namhlanje. Enye ke into mhlambe ayithintile futhi udaba le-G20. Uzokhumbula ukuthi ke kuvele kunobudlelwano obungebuhle kahle phakathi kweNingizimu Afrika nelaseMelika. Umbuzo ke futhi ke awuphonse kuzithunywa lapha ukuthi yini okumele kwenziwe. Mhlambe nje mangabe sengithinta kuyithinta yona inhlangano noxolo udaba ke lelike lombimbi. Uyazi ukuthi ke SACP engomunye woncantathu bombimbi lwe-ANC seliqoke lona ukuthi ke ngonyaka ozayo lizozingenela ukhetho luzihambela lodwa. Lokhu ke okuyithintayo i-ANC okusho ukuthi ke lamalungu ahleli la kumele futhi nalento eyibhekisise njengoba sesishilo ke iNGC kumbe lumhlangano owenzeka phakathi kwehlandla inhloso yawo ukubuyekeza umsebenzi iqembu esuke selwenzile kusukela khethwa kuze kufike manje into eseyenziwe ingqinamba kumele kwenziweni ngazo lokho okuyimpumelelo kumele futhi ke kuqhutshekwe kuyise kanjani phambili yikho ke lokho umongameli amatasa njengamanje asakhuluma ngakho akakaqedi. Sibonga kakhulu ke mbukeli lowo bekuMzwandile Mbeje omhleli weindaba lapha eSABC. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufani Masimula uhambela eSolsville ePotoli lapho kudutshulwe kwabulawa abantu abayishumi nomuvo okubalwa kubo nengane neminyaka emithathu ngomgqibelo. Ukubulawa kwabantu abayishumi nambili endaweni yokucima ukoma eSolsville ePitoli ikhona okwenze umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Ufani Masimula wanquma ukuvakashela le ndawo. Amaphoyisa aveza ukuthi oshasibhama abathathu bahlasele le ndawo ekseni ngomgqibelo babese bevulela ngenhlamvu. Seyibezini igameko zokudubula ishaqisayo endaweni zokucima ukoma eseyibikiwe ePitoli kusukela ngo2024 njengoba imbili ibe khona eSolsville esinye saba seBronkhorstspruit esinye saba seCenturion. Iphathimandla zikholelwe ekutheni lezi igameko ezenzeke endaweni zokucima ukoma ePitoli zibangelwa ukuthengisa utshwala ngokungemthetho. Abasolwa basagcwele amathafa njengoba bethu abakwazidlodlo nje. Kusenjalo umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uzothi mayesuka eSolsville ebhekisa amabombe eBrakpan lapho kusanda kudutshulwa khona loyo ke wathula ubufakazi Commissioner kaMadlanga ngaphansi kwegama lika Witness D. Igama lalesisulu salesigameko ligcine lidalulwe njengoMarius van der Merwe. Ongumsakazi we-SAFM uNonkululeko Mantula kanye nabana aboshwe nabo kulindeleke ukuthi bafake isicelo sebhayili enkantolo eMantshi eseKempton Park. Basolwa ngokuyenga abantu bakuleli ukuthi babambe iqhaza empini ephakathi kweRussia neUkraine. Labasolwa bavela kafushane enkantolo eMantshi eseKempton Park ngomsombuluko wedlule udaba lwabo lwahlehliselwa inamhlanje. Bakhalelwa noma ke bakhalelwa ngamasongo kasigonyela esikhathini esingaphezudlwana nje kwesonto bese endleleni njengoba kuthiwa babelibangise eRussia. Bathweswe icala lokwephula umthetho olawula ukujutshwa kwamasosha kuleli kuba yolekelela emazweni angaphandle nokuvimbela abantu bakuleli ukuthi bayolwa empini ngaphandle kokugunyazwa uhulumeni. Bakhishwa endizeni esikhumulweni seyindizi uArtambo International Airport okuyindiza eyayizohamba ke idlule eUnited Arab Emirates. Kusenjalo imindeni yabantu bakuleli abayengwa ngamathuba omsebenzi ngokuye eRussia inxusa uhulumeni ukuthi ayilekelele ukubuyisa amalungu emindeni yawo. Kushone abantu abayisikhombisa ngesikhathi kushayisana imoto encane kanye nemoto ethwala impahla emgwaqeni uN12 phakathi kwase-Ogies naseMalahleni esifundazweni eMpumalanga. Kubikwa ukuthi imoto encane ishayisane neveni emva kokuthi eyodwa yazo iphunyuke umshayeli yangena emzileni weimoto eyiphambana nayo. Okhulumela umnyango wezokuphepha esifundazweni uMuweti Musi uthi abantu abahlanu kwabashonile bebehamba ngemoto encane kanti ke ababili bebehamba ngeveni. Umusi unxuse abashayeli ukuthi baqaphele kakhulu uma ngabe besemgwaqeni. 7 people were killed on the N12 road between Emalahleni and Ogies near Pola. This happened when a sedan and a light vehicle were involved in a T-bone type of a collision on Monday morning. One of the vehicles reportedly left the road and then jumped into the island and went down to collide with a vehicle that was traveling in the opposite direction. 5 occupants, the driver and 4 of the passengers, they died at the scene.
and the two occupants, the driver and the passenger in a buggy, also died instantly at the scene. There are no survivors in this crash. However, the investigation is already underway, but we cannot rule out reckless and negligent driving. The MEC for Community Security, Mr. Jackie Masie, is once again calling on motorists to use the road with due diligence, heightened caution at all times in order to avoid tragedies such as this one. Mbukelisa siqu 8 kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. We are calling on the magistrate and Chavez legal team to pull up their socks. Inkantolo eMantshi ePolokwane leMpopo iyaqhubeka nokulalela isicelo sebhayili somculo isihlabano somculo welikompo uLihlohono loChauke noDumenge likaShebe. Sikubingelela siphinde sikwamukele mbukeli mongabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa useyivule ngokusemthethweni ingqungquthela leli qembu yokubheka ibanga eselihanjwe leli qembu kusukela engqungqutheleni yokukhetha ubuholi edlule. Khumbula mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus, ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. Lawa oyilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uMondli Gungubele uyayihlangula embikweni esisabalele yokuthi kunomkhankaso wokuketula esikhundleni umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ngaphambi kokuphela kwehlandla lakhe lesibili eliphela ngonyaka u-2027. As a coup plotter, I'm going to ask him, are you planning a coup against your own president? That comes with you. I'm asking, not with me. It's this question, it's out there. People are saying Mondli Gungubele is planning to remove the sitting president. I just don't know what you're talking about. Our plot. Diplotane. Dipambene. Dipambene. No, I'm still mentally fine. Yeah, I'm okay. So the people who talk about the plot must explain it. I can't explain something that I've got nothing to do with. Those who say it exists, they must be asked to explain it. I'm comfortable. All right, Matib. Too good. And your relationship with the president, Madiba? It's okay. It's okay. It's not a how can I not relate properly with the president of the ANC? You still have him on speed dial. Huh? You still have him on speed dial. Why should we discuss the speed dial between me and the president? That must not be the business of anyone. It must be the business of myself and the president. Inkantolo yaseMudimule Limpopo ilihlehlisele umhlazi 13 kuMasingana wonyaka ozayo icala elibhekene nabathathu abasolwa ngokugqekeza eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala. Leli cala lihlehliswe ngoba ubengekho uTolika okhuluma ulwimi ovambo. Umsolwa wesithathu uNdalinasho Joseph naye ubengekho enkantolo ngenxa yokuthi akaphilile. Very sorry that we are unable to proceed today due to the fact that we don't have an interpreter. I have already indicated that we struggled to secure and arrange the interpreter of your language in Limpopo, Gauteng and other provinces other than Western Cape or Cape Town Magistrate Court. The 13th January 2026 and other dates that I will indicate will be the dates that this matter will proceed. Inkantolo yeMantshi yasePolokwane eLimpopo iyaqhubeka nokulalela isicelo sebhayili somculi oyisihlabani somculo welikompo uLihlohono loChauke noDumenge likaShebe Mabhena obhekene noxhaxha lwamacala okubalwane lokuzama ukubulala. uChauke selokhu aqunywa esitokisini kusukelwa aboshwa ngenyanga edlule ngamacala okuzama ukubulala okuthiwa enzeka ngomfumfu. Ubhekene namacala ayisishagalolunye okubala kuwo ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Umphenyi wecala uPhalati Makola namhlanje uyaqhubeka nokwethula ubufakazi. And Warrant, when we last adjourned, you had indicated that the firearm that was allegedly used in count 1 to 3 has not been recovered. Do you remember that? That's correct, Your Worship.
Ithimba labahleli bemicimbi eLimpopo bathi bazobe beqhemeke ngiqiwantwala impela uma uChauke engayitholi ibhayili namhlanje njengoba enenqwaba yemicimbi aseqashelwe yona ukuyonandisa. Kuyimanje bathi usevele uphuthelwe imicimbi engaphezulu kweshumi ngenxa yokugcinwa esitoksini. We are calling on the magistrate and Chavez legal team to pull up their socks. Now it's I think three weeks already that they just lost. I'm sure quite a number of gigs. So we are strongly believe and hopeful that the court will give him the bail. Umbuso kuleli cala usamile ekuthini umsolwa akumele athole ibhayili ngenxa yokucayipha amacala abhekene nawo. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athule umkhankaso wokuthungatha owesilisa ogwaze wabulala abantu abahlanu kuhlanganiswa nakade ethandana naye emalangeni emzinto eningizimu lesifundazwe iKwaZulu-Natal. Amaphoyisa athi akholelwa ekutheni umsolwa nathandana naye bebesendlini ngesikhathi kuqala ingxabano emva kwalapho ke wasewamgwaza wambulala. It is also reported that soon after stabbing his partner, the suspect stabbed two more men, aged 53 and 58 years old, along the road. Police received further reports that there were two other victims, aged 37 and 51 years old, who were stabbed and succumbed to their multiple stab injuries upon arrival at a clinic. Preliminary investigations suggested that they were also stabbed the same suspect. U-Advocate Thembeka Ngcukaithobi namhlanje upheka ngembuzo u-Advocate Shamila Batohi oyinhloko ye-NPA malungana ney'nsolo eyiphenya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng, u-Advocate Andrew Chauke osamisiwe. And njengoba namhlanje kusuku lokuqala lokupheka ngembuzo kuka-Advocate Shamila Batohi ephekwa ngo-Advocate Thembeka Ngcukaithobi omele inhloko yophiko lwe-NPA South Gauteng osamisiwe u-Advocate Andrew Chauke. uNgcukaithobi ubesecela ukuthi kucutshungulwe incwadi kaChauke udabeni lokhoxiswa kwamacala kwaBoyiseni. If we could also analyze 3.1.1.3, is it the case of the NPA that when it says Mr. Chauke defended those proceedings, it is referring to the role he played in the preparation of the answering affidavit of Advocate Jiba. U-Advocate Shamila Batohi uzokale njengomuntu ongenaso isiqiniseko ngezimpendulo zakhe esikhona nasencwadini yakhe efungelwe. I have to think about the evidence carefully. I've laid a lot of evidence, and I don't want to concede that it's only this if I haven't really carefully considered what the evidence is. Ijaji uBess Nkabindo kungena ohola lesigcawu besetshela uBatohi ukuthi akulungile ukuthi angabi nezimpendulo zemibuzo ayibuzwayo. You should know this affidavit better than us. It is your affidavit under oath. Otherwise, you are going to have to adjourn again and read this affidavit so that we ascertain whether there is any other part. uBatohi yaqhubeka nokuphekwa ngembuzo. Isikhungo esibhekele imingcele kuleli iBorder Management Authority sethule inhlelo zokuqinisa umthetho nokuqapha kwenzeke emingcekeni yakuleli kulesi sikhathi samaholidi. Lokhu njengoba kulindeleke ukuthi kutheleke inqwaba yezivakashi nabantu abaphuma bengena emingceleni yakuleli. Lesi isikhathi lapho kubonakala khona ukwenyuka kwesibalo sabantu abaphuma bengena benqamula imingcele yezwe exhumanisela kuleli namazwe angomakhelwane okubalwa phakathi kwawo elaseZimbabwe, iMozambique kanye neBotswana. Isikhungo esibhekelele ezemingcele sithi kuzokwengezwa isibalo sezisebenzi ukuze eminye imingcele ematasa kakhulu ivulwe ubusuku nemini ukunciphisa isiminyaminya. In terms of the ports with Botswana, we have agreed with Botswana to extend operating hours in two ports, the first one being Groblersdal Bridge, port of entry on the N11 to Botswana. It does operate under normal circumstances between 6 and 10 in the evening. And this time around, we are going to start at 6 and close at midnight. And that is going to be on the 19th to the 24th of December 2025. Iziphathimandla esibhekelele ukusebenza kwemingcele zethembise ngokuthi kuzosetshenziswa nezinhlelo ezohambisana nobuchwepheshe besimanje ukuqapha ubugebengu obenzeka emingceleni. We'll be intensifying our measures to detect
and seize anything, whether it's narcotics, illicit goods, even stolen vehicles. We therefore want to warn all travelers to desist from committing any act of criminality around any port of entry or even at the border law enforcement area. Kukhuthazwa kakhulu nalabo bazonqamula imingcele yezwe ngokuthi baqinisekise ukuthi banazo zonke izimfanelo nezincwadi nezitifiketi okudingakalayo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates u-Abdeslam Wadu uthi kuyisipho sikaKhisimusi sabalandeli beqembu lakhe ukunqoba umqhudelwano we-curling knockout. Ezimnyama zehlule iMarumo Gallants ngegoli elilodwa kuwamanqamu. You have it! Orlando Pirates, as anticipated, as advertised, are calling knockout champions. Orlando Pirates inqoba lomqhudelwano nje iyona esahleze esicongweni selog uBetway Premiership. Umqeqeshi wezimnyama uchaze ukuhlabana kwabo ngeCurling Knockout Cup njengesipho sikaKhisimusi sabalandeli. This final was a fantastic moment, a wonderful moment that we share with our fans. The stadium was packed, and it was, like I said, a gift before Christmas for our fans. And yeah, the boys did a fantastic game with a fantastic spirit, and we cannot ask more. Ucija ezimnyama ngenkani uthi bonke abadlali bakhe bayalingana akekho ngcono kunomunye kanti lokho yikho okwenza ukuthi benze kahle njengeqembu. They are not substitute in our team. They are only players and impact players, but you need to build this trust and to build this spirit of competition. It's what we did, what the club did with the staff, and it's a wonderful, because when the players came in, it's for changing the game, and it's what they are doing, and we are very happy, and we hope that in the future we will continue like that. Kubonakala ihamba kahle izinto kweyikamagebhula kuleminyaka njengoba zinqobe iMTN 8 amahlandla amane kulandelana zanqoba iNedbank Cup ngo2023 nango2024 kanti njengoba seyikhaleze emuka neCurling Knockout zayigcine ukuyithatha ngo2011. Bukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Sibeka lapha bese kuphathela zona bayezoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizobuya nezinye indaba ngehora lesikhombisa kusihlwa. Ube nje nosuku oluhle, usale kahle.